enzeke eRichards Bay KwaZulu-Natal namhlanje kuseni kanti udlule emhlabeni kanye nokade esebenzisana naye uMchunu owaziwa ngelikaGupta. Siphakamisa ukuzwelana kakhulu nabo bonke abathintekile abaseduzane nabakude. Ukudlula emhlabeni kwenkosi eMagcokama kushiye esikhulu isihluku kulabo akade esebenza nabo, ilabo akade esondelene nabo kanye nalabo ekade encweka nabo njengoba nje becula umculo waziwa njengoyinsizwa. Bekuyinsiza ke mina kade ngithatha njengomngane wami ongena esikhulisana naye ngokomculo ngoba umdlalo wethu uphelele stage uphinde uphelele nasengomeni. Besithi masibonana nensizwa sixolane sishayela umanqa kube mnandi kube ukugcona nje ukudlala. Silimele kakhulu bafowethu uMosicebe inkosi eMagcokama umfowethu Dlamini. Ngithi dudu kwi-South Africa yonke, dudu kwisizwe sikaMaskandi, dudu kubalandeli bomculo wakhe nje bonke. Sishayeke engixabantwala ngithi dudu ehlobeni, ngithi dudu bona bonke abalandeli bakaMaskandi nabo bonke nje abanye bebelalela umculo kamfo wami okuyinsizwa ke nami ngiyasebenza naye ngomini yami ethi ngashela kabi. Le nkunzi kaMaskandi edabuka eMsinga endaweni eyaziwa ngokuthi KwaDungamanzi esifundazweni KwaZulu-Natal yazalwa mhla zingama-30 kuMandulo ngo-1997 njengoba nje sihambile emhlabeni namhlanje.